Esami isikaftina. The time now you start carrying a baking flour. Kodwa ma next la. Kodwa ma ukuthini? Mama, sesiyahamba thina. Suqedile pumpkin. Ngibe lunch box yakho uzokhona usheshe ufike esikoleni. Ungabi late njalo. Hambe kahle baby. Mama yakuthanda yes. Esami isikaftina. Hayibo sis. I think it's the time now you start carrying a baking flour. Understand khona ukuthi ube counseling lengazi la ekitchen ezenzela lunch box. Kodwa ma next la. Kodwa ma ukuthini? Ngiyacabanga ukuthi umdala sisi futhi you know your way around the kitchen angithi. It's either ubuyela le kamereni lakho uyolala noma uye esikoleni kukuhlangani mina.